esizoyenza ngoba isimo sesemhlabeni saletha kusona kwayithina ukuthi abantu besifazane bethola ukuhlukumezeka. Thina madoda ngicela uzibuze kuwena ukuthi kazi wena uyokhula ube indoda enjani ngoba sonke asifani. Ngenzeka ukuthi umzali wakho uyahlukumezeka nawe usufuna ukuthatha leyo nto, kepha inhliziyo zethu ziqaqamba ngendlela ehlukene. Umlolosi lo ushaya inhliziyo. Umlolosi lo ushaya inhliziyo. Mina emhlabeni ngihambile futhi ngifundile omningi ngibambile ngekhanda ukuthi eve kwabantu besifazane kuphela abahlukumezekayo kanti nathi singamadoda asahlukumezeka. Inkinga sisuke sisaba ukuceba noma ukubika ngoba emphakathini bangenza ngathi bazwelana nawe ngakho wafulathela uphenduka inhlekisa. Angisakuphathi-ko kwamaphoyisa. I-police station yonke uphenduka ihlaya kuthi umfazi umuntu onjani uhlukumeza umuntu wesifazane. Umlolose lo ushaya inhliziyo. Igama